Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginimelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Ingeza. Lami igama ngumfazi Ntuthunga Khumalo Bathila Sibona Magumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, omunye wabaculi abangaconsi phansi kulezi zinsuku ngenxa yokugalela kwakhe ezigomeni zamaciko ahlukahlukene uMaskandi uShenge wasehlalankosi usedalula ukuthi nakuba ekuthokozela kakhulu ukuduma kwakhe futhi kumlethela imali ngokuqashwa emicimbini ehlukahlukene, kodwa kwamanje akakaziphuphi nangephutha egxile emculweni ngokugcwele. uShenge wasehlalankosi eneminyaka engu-21 ubheka umthetho kwanongoma enyakatho yaKwaZulu-Natal usho nje engxoxweni abenani abezindaba kuyisolezwe ngesonto lapho adalela khona ukuthi-ke uzadume nje kangaka ukugqama ngomculo yinto eyayingayihlosile. Nakuba khulise ubaba owaziwa endaweni ngokuvumisa ingoma futhi uyigagu, kodwa-ke bengazitshela ukuthi kungaba yinto angaduma ngayo ngelinye lamalanga, njengoba kwakukhona ukuthi uzazigculele ezigomeni eziningi kangakho ezidumile, into ayiqala azidlalela nokwenza amavidiyo ku-TikTok, okwathi seyenza ingoma yengenza nomzukulu ethi umthwalo yathakasela kakhulu kwaze kwadoba iso nendlebe kamzukulu wasemthinta baqopha ingoma yakhe ethi-ke ijuba, okuyiyona emakhela udume endimeni yomculo. Eqhuba uShenge wasehlalankosi uthe igama lakhe lokuzala uThobelani Buthelezi uthe yinto ayibele kakhulu ukugxila emfundweni, njengoba nyakenye ephothula iziqu zakhe zokuqala ze-Diploma in Finance and Accounting yaseMangosuthu University of Technology eMlazi, sevele ezihlelweni zokuqhubeka ayengeze nge-Advanced Diploma yayo. Ufuna ukugxila kwezasemabhizinisi ukusiza ukuhlela ikusasa ngoba uyazi ukuthi umculo akuhlale kumnandi. Namhlanje uyashisa ukuthi ngakusasa sekushisa omunye, ingakho afuna ukuqopha wakhe umculo okwamanje ngoba-ke akakakulungeli ukugxila kuwona ngokugcwele nangokuphelele ngoba kuningi asafuna ukwenza. Ngale kwale ngoma kamzukulu ethi ijuba, leli cika liconsi phansi ngenxa yokuthi ziningi ezinye izingoma ezishaya into ecokeme kuzona, iningi lazo sezivele ngabantu abangaphezu kwa-1 million ama-views selokhu ziphumile. Kuzokhona kaMroza Fakude ethayapha amaphoyisa ekanhloso khwelethi uNicodemus emahostela 97 ethi ngikhetha utshwala nekamthwala ethi uchuku.